Guys, don't forget to subscribe and help the channel get to 170,000 subs. Welcome to Amabenza TV. It's an international friendly. Bafana 1, Ghana 0. I'm joined by Umchimbane no Piliatu. Sho Brasiwo. Na mina igaming ngibone kahle abafana bebadlala kahle, everything was fine. Abolwa mthuthu abekho bazosidistepa. No bench Roma 22. No bench Roma 22. Asimazi ukuthi uhlala kuphi. Naso Soweto simxoshile. Asamfuni. Ngithi abafana bazobuya neAfcon. Masiceda siyakwathamba uzothatha iWorld Cup. Alright, Stibo. Mina ngithi masila siwumzansi sihlangene bafethu. Siyabona ukuthi process niki cream. Master Chef. Angisakhuluma, anginamagama. But otherwise bafethu sesifikile, siphethe iBelgian bafethu siphethe cream. Mina ngimxolele cause ngikaringa ivar umntwana uya discipline bafethu. Time management inkinga kithi bafethu, so bafethu mzansi phambili siqedile.